Uthini ngathi uCheese lo khalayo lapha? Shaya bara why? Why? Akufani noCheese lokho. uCheese akhale. Hayi mhlambe into serious. Hayi awuthi ngiyombuza ukuthi kwenzakalani umngane wami. And then wena wakhala. Hayi boy yini kwenzakalani? Bakushayile boy. Hayi abangishayanga. Yini ke khuluma? Orikushoniwe na? Akushonanga muntu. Hayikhona. Manje ukhalelani ndoda? Hayi boy sengifuna ukubuyela esikolweni mina. Ha ngoba wena wathi isikole uyasiyeka. Yana ngasho mara sengifuna ukubuyela. Sengifuna ukubuyela manje. Sekuyini into ekenza ukuthi ufuna ukubuyela esikolweni boy? Ngibonile abantwana baphethe amafeti ende bathi bawaphaka esikolweni. Bathi bawaphaka esikolweni. Manje ufuna ukubuyela esikolweni ngoba bebaphaka amafeti? Alacaka Cheese. Yana mnganami sengifuna ukubuyela. Ende into engizwisa ubuhlungu ukuthi la mafeti bewanerama. Irama ntanga bewanerama. Hayi kana. Okay. Yehlisa umoya ntanga. Ngizokunceda ukuthi ubuyele esikolweni. Serious ntanga uzonginceda? Yeah, but on one condition. Hayi. Yini condition manje ntanga? Hayi ntanga uyasidinga ngempela isikela. But hayi ntanga khululeka. I-condition it's a state where people or things are in yabo. Yeah ntanga it's more like a situation yabo. Like a situation where us as people or things working or do things yangithola. Ntanga ngabe bekumeme wami. At least wena ufundisa ngcono. Hayi khona. Like njengawe ntanga you are not in a good condition njengoba ukhala so yabo. But hayi ntanga ukukhala kwakho kusizile because naku sengikubonile ukuthi inkinga yakho yini, I understand. Okay ntanga kunankinga. Yeah ntanga kunankinga but njengoba ngishilo ukuthi ngizokunceda ubuyele esikolweni but on one condition angithi. Hayi no ntanga kunankinga as long as nami ngizobuyela esikolweni ngithola amafeti. Yeah ntanga ayilula lento manje kuzomela uattend ama extra classes yabo okuchaza ukuthi uzowahamba nami ngithola ntanga. Yimi engizokufundisa ke manje. I understand. Ayi. Alright mngana mathi ngihambe indaba yamafeti inkulu. Sharp ne. Sharp ntanga. Namba mfana wami ngicela uthenga 5. Okay mama. Gogo. Ngena. Sanibonani mama Cheese. Yebo mfana kunjani? Hayi ngiyaphila ma bengicela ubuza ma ukuthi ukhona uCheese. Hayi akekho mfana wami uceda ukuphuma manje ngiceda ukumthuma isingo. Yazi uCheese sekahlupha since wayeke isikolo. Ngapha sekadla kakhulu phela lesingo angeke kusho ukuthi sesitrile sengiceda ukumthuma sona manje. Oh hayi alright makunankinga. Mara manje ngoba ngekho saphumile so yazi izolo ngimthola khala. Umthola khala? Yebo ma bekakhala yazi nami kungimangazile. Akhalelana hayi kuyamangaza ke lokho. Yebo ma yazi kuyamangaza vele. But hayi ngikhulumile naye mangimuzwa ngathi ukhulumisa indaba yesikolo because uthi ufuna ukubuyela esikolweni. Mara boCheese akumele bekayekelani yazi ngimkhuzile. Bekayekelani. No ma mina uCheese ngiyam-understand njengomngane wami yabo. I think udinga special care yabo because ngathi uslownyana la engqondweni. Yazi ngabe bengomunye umuntu ne bengeke ngivume umntana amathi slowly. Bengeke ngivume, bengeke ngicale nje, bengeke ngivume.
Sorry ma, hey. Uphunyuka kwelimo man, kushelela kwelimo. Yes, kiss man. Hayi no mfana wami khululeka, I know wena ukuthi usmart, but ungaphindi uthi umntana wami slowly. Mara bheka ke, how about ukuthi kusasa sivuke sesikolweni sakhe siyomkhulumela? Hayi no ma, kunankinga singaya vele kusasekuseni sivukele khona. Hey nange ngena vele. Hey boy, ufike nini? Hayi no ntanga ngena nawe vele, bekisinkwa sicala ama lessons. Alright boy. Mama nyabuya ne? Hayi no, bongeke uzungitshele vele mina, mara senyazi ukuthi ufuna ukubuyela esikolweni, of which into enhle leyo. Boy, kanti umtshelile? No, hambani. Kuhle ngoba uyalibona iphutha lakho. Okay, mama. Asambe boy. Okay, ntwana bheka, sicala nge-basic knowledge ne. Yini manje basic boy? Yo, mara ntwana, awuyazi basic? Okay boy, mara kuba zanke wasekela isikolo ntwana from the start. Yabo uyangijaja. No, wangijaji boy. Uyangijaja man, uyangijaja. No, wangijaji boy, angijaji serious. Okay bheka boy ne. A basic thing is something that is more important, you understand? Like isisusa sento, istarter. Okay, awuthingibona, athi ngenze example yabona ntwana yami, like angeke wakhe umkhukhu without izibhikiri, uyangizona ntwana. You need izibhikiri so that umkhukhu uzokwazi ukugcina nani. Okay, mara athi ngabekisi ngomkhukhu because bazothi ngithanda umkhukhu. Okay, bheka ntwana yami, like angeke umise indlu without i-foundation. You need a foundation so that indlu izokhona ukuma. Okay, yona ungayakha indlu without i-foundation, but angeke izigcine ntwana, you understand? You need a foundation so that lendlu leyo izogcina, uyangizona, of which i-basic it's a foundation, uyangi-understand? Ku-education yabo, entweni eziningi ntwana yami. Hey boy, uyangilahla mina, uyabona ukuthi wayenyekelile isikolo boy. Hayi boy, kuningi enenye i-1 uyangibona. Okay ntwana bheka ke, akuthingibona. Yeah, okay ntwana, let's say if there were no alphabet, ngaba amagama khona? No, ngabe awekho ntanga. Showcase boy, ngaba awekho. Okay ntwana, lokho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi ama-alphabet isisusa ukuthi kuze amagama abe khona, yang-understand ntwana? Ntwana yakubamba manje, ntwana kumele ube uprincipal mawukhula. No ntwana yami, abo-principal abafundisi in most cases. Abafundisi. Oh okay, hayi ntwana yakubamba. Yeah ntwana, get back to business. Ngizocala ngikufundise ama-vowels. Onkamisa. You understand? Hayi ntanga zisho, enhleka minjo yini yo? Yeah, okay, ithi A, E, I, O, U. Okay ntanga ngathi easy le. A, E, U. Boy, lalela. A, E, I, O, U. Mara ngisho njalo musboy, A, E, U. No ntwana, faka u-E no O. Ubashiyelana. Okay ntwana bheka ke, asisho soyi-2. 1, 2, start. A, E, I, O, U. Okay ke boy, isho yi-1 ke. A, E, U, O. Yo, hi boy. A, E, I, O, U, boy. A, E, I, O, U, boy. Easy boy, right then. Easy boy. A, E, just do it. A, E, I, O, U. Okay boy, A, E, I, O, O na. Yo, hi boy, sofunda kusasa boy, hayi. Alright boy, sofunda kusasa ke. Sofunda kusasa boy. Mara ngiza naye ngisho boy. Hayi, uyayishaya boy, uyayishaya. Yo. Ay. Kuku. Sanibonani ma. Yebo boy. Bengithi ngizokulanda since iseso yokhulumela uChizi esikolweni because vele mina sengiyakhona esikolweni. Oh, yazi cishe ngikhohlwe. Awuthi ngithatha ibag ke. Alright ma. Alright ke fana sami. Mara fana mawucabanga bazomthatha lapha esikolweni. Hayi ma, kuzomela ukuthi bamthathe because unelungelo lokuthi aye esikolweni. Ya, uyabona ukuthi wena ngikuthandelani? Ngikuthandela zona lezi mfana wami. Ma. Mara abantwana bayafeyila yazi labantwana bayafeyila. Sanibonani ma'am. Yebo my boy. Uhamba nomama wakho namuhla? Oh hayi ma'am, lo umama kaChizi. uChizi lo bekafunda la eklasini lakho last year. Wow, usho uChizi lo mntana uslowly. Membani, angazi ukuthi ngithi membani. Please, umntana wami lo ukhuluma ngaye. So please ngiyacela. Oh hayi, sengiyazi ukuthi umntana wakho. Endakase ngikubone emeetingini yabazali yazi. Bathi uzolanda i-report. Vele bosowazi ukuthi uzolanda ufail. Hayi ma'am, ngicela singasayi lapho. Ma'am man, sinenkinga la.
uChizi bekafuna ukubuyela esikolweni, so I don't know if usesekhona ispace. Alright boy, hayi kuhle lokho, mara leyo issue loyo ngizocabanga ukuthi kuzomele noyibika e-staff room yabo, nokhuluma no-principal. Oh, hayi alright ma'am, siyabonga. Asambe ma. Yo, hayi usizile walamula, bese ngithi ngiyambamba yazi lo mem. Yazi bengiyompitshiza kabuhlungu nje, bengiyompitshiza njengentuthwane or impukane or iphela. Ma. And nangapha sekasindela ukuthi angigcokanga nomtswiphi. Hey mangigcoka umtswiphi ngiyingozi, yazi ngiyingozi. Hayi alright ma, nali ke office la principal la. Hayi okay fana ngiyabonga, uhambe kahle ke. Okay ma, hayi athisala nami ngihamba ngeklasini, sozohamba kahle ke. Amathisala ngena. Alright. Hello principal. Yebo, ngakusiza. Yeah principal, umntwana bekafunda la last year, so wayekela isikolo, so manje sengifuna abuyele, and bathi angazi i-right to yini education. Hayi khululeka, that's not even a big deal. Ubani igama lakho umntanakho? Oh hayi igama lakhe Chiz, ma French. Igama lakhe Chiz, isibongo sakhe wama French. Alright, hayi khululeka, but then wena mawanginika ne-D number yakho yabo, so that sizokhuluma kahle kwi-dinner later on. Mara umntanakho ngizomthatha, just nje ushiye number. Hey principal, okay, awuthi ngikubizele zona. 079 624 38576. Alright, I know umntwana kusasa angeze esikolweni, but ngicela ukuthi eze ne-full school uniform, okay? Abe muhle njengawe. Mara principal. Alright principal, ayakuhluphi. Or musibakashoti uzosala umthengela wena. Hayi khululeka dali, as long as sizokhuluma mina nawe kwi-dinner. Alright, bye bye Gwev. I know, okay, bye bye dali. Nice. Nale system slowly, ngapha ama-results ngathi ayayehla. Kumele ngikhuphule amasokisi. Mangisuka la, ngiyongena wonke la maklasisi. Thethisa bonke labo mem, abasebenzi labo mem. Buka nje abantwana abafeyila njalo. Awuthi ngisave amanamba kaDali. Ngisave ngoDali, wosongibona. Amanamba kaDali. Hey yo, don't forget to hit the subscribe button. Thank you, yabo.